Ngeke kulo gumba kuthiwa asigqoke kodwa ingaphansi lethu singagqoki njengokuthi amaphenti nobra singagqoki sibe nqunu ngaphansi. Nigqoke le ngubo zakhona nje? Ya, sigqoke iy'ngubo zakhona kuphela kodwa ngaphansi singagqoki ngalutho. Okay. Okay, ngivume-ke ukuthi sigqoke kanjalo. Mesingena leyo ndoda leyo inquni siyibona yona yodwa iyeza. The time iza iqala kumuntu okumngane wami wokuqala ilala naye idlulele komunye. The time iqeda kodwa ilala nokuqala ihambe iyogeza kulo khona ubhavu nje phambili kuwo kuphela onegazi. Migeza iqeda ukugeza ishintshile komunye futhi. Yabo kwabe yilento shintsha. So inkinga mina enginayo iqala emva kokuthi lo baba lo mfundisi loyo wase-Uganda ngilale naye ngoba ngiyazizwa ukuthi isibeletho sami njengomuntu wesifazane ukuthi sishintshile. Kuyimanje nje ngifuna ukuba nomntwana. Nina bakashona kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda enhlana sazansi kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele sithobeke sibingelela nje siphezulu kwanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda kamntana nami ndendele phina eGoli eGauteng la sikhona. Sikhuluma ngalolu daba olubizwa ukuthi ke iy'thwalo la bantu bexaya khona iy'mpande zama-Afrika igama lohlelo. Igama lami khe Sicaka njengoba sengishilo ngakaloqu. Asikele straight odaba esingapholisa maseko siza ukuthi sihambe leso suku size ngani kulo season 2. Sabona sisi? Yebo njalo bro. Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ubani intokazi le? Igama lami nguNomathemba Ngwampanza. Ngiqhamuka le Sikhothe KZN eMtshezi. Umkhaya? Ngane yakwethu. Ufika la eGoli nje ngiyakuzwa ukuthi ulimi nje luqaqekile luyisizulu phaqa wena uthoveki la kweSisotho. Hayi lutho. Ngithi uzothi itumelanga. Hayi. Sengifile ukudunyelwa abantu bala. Hayi ngumZulu nje. Qhaqa. Yebo. IsiSotho awusazi Ndlobo. Hayi sithi angisazi. Uyasizwa. Ngiyasizwa nje kancane nje kodwa ngishaya lapho nalapho. Oh, shaya uthasi. Yebo. Hayi ngane yakwethu ngiyakuzwa mkhaya wami. Ayikho into singayisho thina singamaZulu hlala kuthiwa sibambelele ulimi lesiZulu asisuki kalula. But-ke asingene la ungithathe ungibeke ngoba intokazi esencane enhle ebukekayo. Lapha kwi-background story yakho from ekhaya. Yo mina ngoba bengishilo ukuthi ngisuka eSikhothe eMtshezi ekhaya nje kahle hle ekhaya siba u4. Sure. Sibani khona odada wethu oyedwa ongilamayo then masingobhuti bethu ababili. So mina ekhaya ngumuntu okugcina ngumagcini. So ekhaya thina siphila nje kanzima. Ngawukuthi umama washiya emhlabeni eshiya kumamkhulu nakuba omdala. So besiphila naye siphilisa ngokuthi silima amasimu kudayise. Kodwa-ke mina bengingangeni kakhulu ngoba bengithatha njengomntwana omncane. Wonke amathemba bewabeka kimi. Ingakho ngizaqala nje uNomathemba ngoba amathemba bebewabeka kimi. Ngawukuba ukuthi ekhaya laba abangilamayo engibalamayo mina. Bekuyibona abasizayo ukuthi behambe beye emadolobheni bosiza uma ngikhulu ukuthi dayise ukuthi sokwazi la edlile ekhaya ngoba isimo besingekho right sikunzima phila kanzima. So ngafunda ekhaya ngaqeda ngase ngahamba ngathola isikole eGoli boarding school. Yebo ngakhanela lapho imfundo iqale ngithi ukuyibona kancane. Awuzama nawe. Yebo ngafunda. Sho nje wena ukhula ukuphula ulimi. Ukhula nje ekhaya une-understanding yokuthi wena manje sothe nje uzovusa umuzi. Yebo wonke nje amathemba abeki ngoba yimi kahle hle ekhaya befunda. Kahle nje ngasho ukuthi bengithatha njengomuntu omncane kodwa amathemba abeki kimi ngoba nethemba ukuthi yimi ekhaya ngizovusa ikhaya yimi ngizokwazi ukulelela iy'ngane zakwethu engiyilamayo. Nomathemba. So ususukile-ke ekhaya weza esikoleni eGoli. Sitsheleke ngohambo lakho nokufika kwakho la eGoli. Kuhambe kanjani? Ukusuka kwami emakhaya bengumuntu ozela uzofunda. Inkinga yami benguwumntwana nje ohlukile kunabanye abantwana ngawukuba bengibonakala nangendlela engigqoka ngayo ukuthi ngumkhaya ngisuka emakhaya. Indlela bengigqoka ngayo bengajabulisi kwabanye abafundi. Ngawukuba esikoleni la bengifunda khona bekhona amanye amantombazane nje aziwayo adumile ukuthi nje wona agqoka kahle. Ya o-Chisgirl bayazikhona. So mina bengumuntu ohlukile nje ungathi uyabehlisa isithunzi ngoba kwaba khona oyedwa wangi-approach ukuthi angibe abangani babo kodwa
baqala kwangathi abantu abangiboleka iy'mpahla bangijabulela bangithanda bangisiza kati bangidonsela amanzi ngomsela angazi ukuthi mina bazongifaka kiphi inkinga. So nami ngaba umuntu othathekile ngoba bengumuntu phela nami onomngani ngitshela ukuthi impilo izoba mnandi sengithola abangani abangithandayo kade bangifaka ehlathini. Yaqala kanjena-ke le nkinga engibhekene nayo. So abangani bekubo abantu abazikhonayo benginikeza iy'mpahla bengiboleka kati ekugcineni bazongijikela bengitshela ukuthi hayi mngani nawe sekumele uzikhone manje sekumele uzimele sesikhathele nathi ukuboleka nawe iy'mpahla. Hawu mina ngaxakeka ukuthi hawu sekushintshe umngani sekushintshe umngani. Okay nga-accept-a-ke so bangitshela ukuthi bona banendlela yabo ukuzikhona. Hayi babuza ukuthi bathi hayi mngani sokufaka ey'ntweni zobona nawe. So mina ngayitshela ukuthi hayi bakhuluma ngo-sugar daddy oma-blesser kanjena ngavuma ngathi hayi ngoba ekhaya sebethembele kimi nami ngiyayidinga imali ngiyafisa nami ukwehla ekhaya ngoDisemba ngibonakala ukuthi ngiphume eGoli. IGoli lingigezile sengishintshile nasekhaya ukuze ngizokwazi ukufaka isinkwa. Yaqala lento kanjena-ke sahamba nabo basitshela ukuthi siyahamba siya endawo. Mesihamba siya endawo bathi siya esontweni hayi ngitshela ukuthi esontweni bangitshela ukuthi siya esontweni. Mesifika lelo sonto isonto nje indlu emnyama. Ake-ke ukuthi kwenzakalani la indlu emnyama le ndlu emnyama kuthiwa kukhanyisa nanethoshi. Okay singene so mesingena ngizwa umuntu wesilisa oyindoda. Nakhona umuntu wesilisa oyindoda angimboni kodwa ngiyezwa ukuthi ulimi. Ya ngiyezwa ukuthi ulimi ulwangale lase-Uganda lo muntu abamshoyo. Okay ngiyezwa lana ukuthi khona indoda kodwa manje ngaxaka ukuthi kwenzakalani. Kuze kuphela nje 6 months libe senza leyo nto siya kulo muntu wesilisa oyindoda okhulumayo. Nginga-understand ukuthi kwenzakalani. Ngakuba impilo yami iqala izishintshe ngibona ukuthi nayo siyakhona ukushintsha kancane. Usufana nabo abangani bakho. Nabo sengiyakhona ukuzimela. Okay ngijwayele-ke lento le after 6 months ishintshe indlela yokwenza ngayo bathi ayike manje sekuyisikhathi sokuthi sami sobona lo baba lo. Straight-ke manje. Ya sesimele sami sombona lo baba khaykhulunywa ngayo. Hayi ngivumeke nami ngoba phela into impilo yami siqala ukushintsha. Sengiyajwayela sengikhona ukuzimela. Hayi ngihambe ngivuma uthe after 6 months sisimbonile lo baba lo mesifika kulo ndlu lesiyiswa nje egumbini elikhosomba nje elinga-understand. Siyangena phakathi kuthiwani mesingena phakathi sinezindawo yokuhlala sibo 4 ngamantombazane. Mesingena indawo yokuhlala lo igumbi lelo kumnyama. Kumnyama ngibona indoda nakhona ikhanyisa ithoshi phezulu ikhanyisa ilight nakho lo ndoda inquni. Ayi manje ngixakeke ukuthi kwenzakalani khona lapha esontweni. Ya khona lelo sonto lelo. Ayinxaye nami ukuthi kwenzakalani. Ningena no4 la. Singena siba u4 ngamantombazane la ngijwayele ukuhamba nawo. Ayeke ukuthi manje indoda mesingene kulo gumba kuthiwa asigqoke kodwa ingaphansi lethi singagqoki njengokuthi amaphenti nobra singagqoki sibe nqunu ngaphansi. Nigqoke le ngubo zakhona nje. Ya sigqoke ingubo zakhona kuphela kodwa ngaphansi singagqoki ngalutho. Okay ngivume ukuthi sigqoka kanjalo. Mesingena lo ndoda leyo inquni sibona yona yodwa yes. The time iqala kumuntu okumngani wami oqala ilala naye idlulele komunye. The time iqeda kodwa ilala noqala ihambe yogeza kulo khona ubhavu nje phambili kuwo kuphela onegazi. Migeza iqeda ukugeza ishintshele komunye futhi. Yabo kwabe ilento shintsha. So inkinga mina enginayo iqala emva ukuthi lo baba lo mfundisi loyo wase-Uganda ngilale naye ngoba ngiyazizwa ukuthi isibeletho sami njengomuntu wesifazane ukuthi sishintshile. Kuyimanje nje ngifuna ukuba nomntwana ngisemncane sengifuna ukuba nomntwana kodwa mina njengomuntu wesifazane lezi zinto ezinye ezenziwa abantu besifazana njengoma-period thola abantu mina ngumntwana nje ngisomthola and nesibeletho sami ngiyasiza ukuthi siyantengantenga sesashintsha ngokuba angisakhona ukuchama kahle nje nomntwana even ngihlangana nomuntu wesilisa ngiyazizwa ukuthi ngihlukile nje impilo yami isinzima ngale ndlela yokuxaki ngoba empilweni yami ngiyazizwa ngisho ngihamba ukuthi angikho right.
So impilo yami ishintsha after that ngokuthi ngize ngiye emakhaya ngibona ukuthi impilo iyangilahla iyangishiya manje ngishayela igoli. Mengiyehle ngemakhaya ngibonakala nje ekhaya ukuthi kahle kahle impilo isingishayile nomakhelwane sengihlekisa ekhaya bengunomathemba othembeleyo umndeni kodwa ingane ibahlulile ngakuba nje akukho engikuzamayo akukho okuhlukile. So ekhaya bebezama bengise kubantu bengihlabela imbuzi nje impilo yami sengathi isichitho nje ngathi isichitho esingalapheki ngakuba sengihambe ngayishintsha zaningi izinyanga kodwa awukho umehluko and angazi nokuthi ngizokwenza njani njengamanje ngoba ngisho nasempilweni nakwisibethe sami nakimi nje uqobo angikho right and angazi ngizokwenza njani ngoba ngiyazizwa ngisho ukuthi ngumuntu ngihanga ukuthi angikho right. Nesikole wagcina nje kanjalo nje waye kanjani? Ya nesikole kwagcina nje kuyinto ephelayo ngenxa yokuthi phela sala nisagijimela izinto nje kumnandi kade egcineni soqinisisiwe ngempilo silahlekisa abangani indaba yami nje yaphela ngokuba ngisho sengizama amatoho angitholi ngisho isikokophe emakhishini nje yonke into imile angazi ukuthi kwenzakalani ngalo baba lo wase-Uganda medisame ehlangana nami ukuthi yini kahle lento ayikhipha kimi ngoba kahle kumile yonke into angazi ukuthi ngempela ngiyathatha ngihlanganisane naye ngoba ekhaya sebezamile yonke into ayikho into ebangayizamanga and nami kwamina kuyimanje angizazi ukuthi ngithatha ngihlanganisane nani ngoba sengicabanga nokuze ngiyithathe umphefumulo ngoba angazi ukuthi ngizokwenza njani. Ontanga ngiyababona bayaphumelela engangifunda nabo babekezela baqhubeka phambili ngempilo mile nje mina ngihlekisa nasemakhaya ngihlekisa bayasho ukuthi ngasuka eGoli ngizozama impilo ngayigijimela ngobuso siyangihlula manje sengihlala emakhaya. Hey nganza kwethu niyamunguza usisi kodwa ke elokugcina lakho sisi kuyona yonke imizamo yefamily ukhona kwamhlebela mhlawumbe ukuthi khona into okwayenza noma kuseyimfihlo yakho? Hey angifuni ngabhuti ngiyasaba ukusho ekhaya angazi mathiwa ngiyaqala ngithini ngoba ekhaya bebethe ngobe ngisho nje ekhaya bebethe ngibele kimi even nezingane zakwethu engilamayo ngunomathemba amathemba bebabekele kimi so mebengeza lento angazi ukuthi ngingayini angazi ngempela bengicela nje ababukela emakhaya bengisize ngalento le ngoba nami angiyithandi ngoba iyangidla ngaphakathi and ngisenze ngiyaphila nasemzimbeni mina nje benginganga emzimbeni kodwa sengizingihla stress singiphethe ngempela ngicela nje bengisize ngempela ngisenkingeni. Nganza kwethu nangu nomathemba ungasathembekile enhlobo ekhaya ngoba umndeni wakwade uthembile impela uthi uyovusa ekhaya kodwa ke ngenxa yeyinkinga zokuthi wafika wathatheka njengoba sechazekile njengamanje ugaqele zimenga enhle inkinga asazi ukuthi mhlambe wena lapha ekhaya mawubuka lo daba ungalibeka kanjani lifike phi yenziwa kanjani into enje ngoba nathi masilethe izinto kini sosilethe sixakekile singazi ukuthi impendulo yazo yini kodwa ke siyanazi nama advice amahle enisinika wona buka ivideo iphele bese uyaphawula nibhasope lento okuphawula usabuka isiqeshana ngoba iyaphazamisa kuba ngazi ukuthi unolwazi kanti ulwazi awunalo buka isiqephu sonke bese uyaphawula ke sizokwazi ukukhuluma into yaphambili igama lami Khichaka ngokaloqa lezi izimpande zama-Afrika ngiyanithembisa na kanjani sobonana kokuzana sale kahle.